Mic check 1 2 1 2. Mic check 1 2 1 2. Hayi ke namhlanje ngiphethe olunye udaba olunzima kabi olenzeke ngephasika. Umngani wethu ke kusho ukuthi umuntu nje osondayo othanda ukuthi makuyiphasika ahambe ashiye umyeni wakhe. Ahambe aye enkonzweni. Okay. So ayikho ke into ehlukile nakule season ke lesidlula kuyona cha umngani wethu uhambile waya ephasikeni. But umngani wethu ke umehluko ke this time around kusho ukuthi umngani wethu uya driver, so maka driver udriver aye kwenye indawo eyilali emakhaya. So abesetshela umyeni wakhe, umyeni bashadile unomyeni wakhe nje kade futhi bashada banabantwana. Abantwana ujwayele ukuthi ahambe nabo ngoba makahamba nabo udlula ngakubo, abantwana baspend isikhathi nogogo baspend isikhathi nomndeni wakhe. So abadrop bese thatha uma wakhe bese beyahamba bayinkonzweni. So kusho ukuthi ke umngani wethu ke ayike benomkhwenyana ukuthi agreement abavumelana ngayo, nomkhwenyana wakhe is very loving, is very kind, umuntu nje ongenankinga ukuthi unkosikazi wakhe uyakholwa and yena umuntu umyeni wakhe akakholwa. Ayikena nje umuntu uthanda isonto ke nje walibeka kwacaca and bane understanding ukuthi umama uya esontweni and akamvimbeli unkosikazi wakhe ukuthi aye esontweni. Okay, kusho ukuthi usisika thathe ke bavuka ekseni ke balayishe izingane ke bayilayisha nini izingane bayilayisha ngolesine. Balayisha ingane balayisha ingane alayisha ingane emotweni afake imithwalo yakhe abese eyahamba. Makahamba endleleni I realize ukuthi no man ispare wheel kugcinwe kufakwa isondelisha kusona, so asikho emotweni and because umgaqo wangakubo ubuye ube igravel uyasabakaza zahambe without a spare wheel semoto. Hayi atshela abantwana ukuthi hayi bantwana bami ake asiphindele nemuva azama ukufone ukuthi atshela ubabakho ukuthi akakhiphe ispare wheel bazosithatha egateini. Ubaba lutho uphendula ifone and nakhona umama urealize nje esebuqama mani ukuthi hey spare wheel asikho. Aphindeleke ekhaya sekumele drive back because ubethi benomkhwenyana because baneyimoto bobabili abahlangane halfway, umkhwenyana amlethile ispare wheel. Uguy lutho ukubamba ifone afone umama, uguy lutho ukubamba ifone afone umama, lutho ukubamba ifone a drive kusisi aze azofika endlini yabo. Kafika vula igate angene abese eyangivula endlini, uvula ukuyongena ungena ekitchen bese eya egarage. Makangena uyabona ukuthi okay imoto kamkhwenyana wakhe ikhona, but why engayibamba ifone because manje you know akajwayele ukuthi umkhwenyana wakhe angayibamba ifone. Abese eyahambe yomtshela kusho ukuthi wacabanga uthulele, uhambe yomtshela ukuthi hayi babe yazi imoto yami ispare wheel ngisikhohliwe. Makafika ekamereni galakada ufica ongaphansi ongaphezulu indoda yakhe ilele nomunye umuntu odumile oyi prominent figure guy. Umkhwenyana wakhule nomunye umfana and again umfana ubaba umkhaba omkhulu le prominent figure, umuntu okade abakhona nje egemini ohlonishwayo nje saba ngisho ukudalula igama lakhe moya engcwele sizoboshwa. Uthi we angazanga noma uthi kwavele koma kheqe uthi ngambabheka like cha lo wakhe ubhizi uyena osebenza kakhulu, osebenza iprominent figure. Enzenzayo uthi webongiwe ngangazi ukuthi ngizodila kanjani nale ndoda, angazi ukuthi ngizoyibuza kanjani. First ngisashokhekile ukuthi usibanibani ula ekhaya usibanibani, and then sengishokho ukuthi benzani. Uthi giligidi ngaquleka quleki yani angazi ukuthi ngathathwa kanjani, ngabona ngaphaphama sengisesibhedlela because I just collapsed on the floor. Hayi nangempela ngifike esibhedlela, ngifike ngifakwe khona ngilala esibhedlela, kutholakala ukuthi shithi ngikhushule le high blood, kutholakala nje ukuthi cha
angikho right ngihlale esibedlela ngihlale uday 1 uday 2 ngize kube ngconywana uma engathi like I'm okay now bese ngiyacela ukuthi ngicela ukugodukiswa mangicela ukugodukiswa ngifike ekhaya indoda ifika izongilanda izile izongilanda sihamba abantwana bambona abababonanga angazi ukuthi kwenzekeleni bese ngiyabuza mangifika ekhaya ngimbuza indoda emotweni asikhulumisana ngekho omunye ukhulumisa omunye ngimbuza ukuthi kwenzekalani angaphendula athi enene sokhuluma masifike ekhaya masifike ekhaya uGayi singene ekamereni ngimbuza kwenzekalani na athi angazi ukuthi ngizoqala kanjani ngixoxele lento kodwa into ebekumele ngiyenzile kwenzakalani uthi enene kufuneka athole ithenda for i-prominent figure icele ukuthi adlule engale ya ukuze athole ithenda usho njalo uGayi athi so wasubona ukuthi enene kufuneka ukwenza into enje athi hayi bengekho into engizoyenza ngoba ilife yethu ufuna ngibe nemali ngiyindoda athi unkosikazi okay mina ngibona ukuthi ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke ngithandane nomuntu owenza into efana nale ngoba mina bengazi ukuthi straight umndoda umfazi indoda usisayi lutho a driver athathe imoto ahambe nezingane zakhe bahambe indoda ifone my phone indoda akayibamba usisazafike kuba akasayanga phela manje esontweni vele bese kubo makafika usisi kubo ngakusasa kufika inkabi i-prominent figure ifuna ukugudlula umngani wethu ifuna ukumbulalela ukuthi ubone into engafanele ayibone and manje bacabanga ukuthi umngani wethu njengoba azi uzoyifafaza and then u-prominent figure uzokwazi ukuthi yena ulala nabantu besilisa umngani wethu uthi akazi ukuthi enze njani bafikile abantu kubo bafika bakhuluma noma wakhe luckily uma wakhe umuntu okhulekayo othandazayo basho uthi baconfess basho sithunywe umyeni wakho kuthiwa asizogudluza yena undodakazi bathunywe umyeni umngani wethu sashaqekile kanjalo akazi ukuthi enze njani enzijani ma mina ngazi ukuthi guys uyikwenze bala emhlabeni enzijani ngoba manje phela ususela ukuthi enene ubonile isikhulu lesithile silele nomyeni wakhe enomyeni wakhe uthe wenzela ithenda pho bamsuselani pho ihlaziyeni la ngezansi angazi lutho ngiyaxoxa nje ngoba phela kuyaxoxa i-prominent figure nihlale nalelo seninga prominent ake la ngezansi